Siyabingelela ubuholi bonke egameni likaJesu. Sithatha ithuba ukubonga ukuthi bela ngokwesimemo sabaholi. Siyajabula kakhulu ukuthi uzisile ukuthi sithole isimemo sibandake elibona lapha eduze. Ngoba kuthe sizenje ukuthi sizohlangana nani akunakho okuningi esinako. Sijabulela nje ukuthi sithole isimemo. Makusile sijwayele ukuyithola sikho sikwazi ukufika la kodwa ukuthi ke abantu bazohlala nesikhulu impi obhekene nayo
inkosi uNebukadnezar ungubani lo nkulunkulu wesine Baba,